La eceleni kwami isihlabani leso somculo kwala eAfrika sikaMaskandi uyaziwa kukubo la semandaba la. Umcimbi ungabo kodwa uzosithatha nje asibeke ngala yini ayaziyo yini enzekile umonakalo ungakanani. Mfowethu Mpungose awubingelele abantu eSouth Africa bese ke lolu sizi nobuhlungu usithatha through ukuthi kwenzekini uthinteka kangakanani kuso sonke lesimo. No, okwenzekile lapho Yeah. kuthiwa ngathi iy'moto labe ilandelana. Yes. Sethu udwendwe emndenini Yes. wakithi. Komunye wabafowethu begana namhlanje. Yes. Udwendwe bese lizofika. Yes. Idatha nje namhlanje. Kusho ukuthi-ke uma sizosixoxelwa ngoba nathi besingekho. Kuthiwa bamatekisi belandelana ebhethi abantu basemzini. Yes. Itekisi kuhamba iye abantu bayinkinga yokuthi iphelele ama-break lawa edabeni. Yes. Kodwa-ke le ebingemuva ezeke emuva kusho ukuthi lo bengemuva emlandela wabona ukuthi hayi leya muntu ngathi sinenkinga. Yes. Wehla akizwa waya khona ecosha itshethi uyosekela. Yes. Yes. kanti ngesikhathi ecosha itshethi uyosekela hlehla ekhapeni. Yeah. yahlehlela kule moto lena yakade iphayishe. Yes. ifike ishaya-ke phansi Ukinga le vele bisekuqaleni. kale leya Oh, okay. so kuthiwa akuyona yodwa ngoba zishayekile zaningi kuthiwa leyani vele yangase I-crash barrier lezi insimbi lezi kuthiwa zifakiwe kusuka lapha yonke ukuze ufike ezansi ngabe abantu bengisemele. Khuzani chazela umuntu kahle uthi le moto ebiphelelwa amandla phezulu ifike yahlehla yazoshaya le yaloja mfowethu obesehlile yes. Le moto ekhalakathelela phansi ile kade ingenankinga. Ibingenankinga cha. Ibingaphelele ama-break umile mangabe yona ibisimile le yalenkinga yabe ikhomba ukuthi ine-problem. Yes. Lezi zonke bezilandela besephoqa ukuthi zime phela ikwazi ukuqhubeka. Lona-ke obelandela leya moto eqaleni wasethu uyehla-ke uyolekelela ngesikhathi yethu uqosha amatshe uyosekela yavele yahlehla shaya le moto asuka kuyona. Iyo-ke le edlulisa abantu abawu-9 emhlabeni. Abantu abawu-9. Abantu abawu-9. Ade unqwaba ugogo kulezi nsuku. Ifu elimnyama likhona. Ade ugogo. Hayi ukuthi akaphuli maseko. Semanzi phansi nje ake ngisho amageja ngisho amafosholo mhlamba ke ngawa mhlambululi. Hayi asikakenzi lutho njengoba kusokwenzeka lento esiyenzeka and imindeni eyodwa sithi dudu emndenini wonke wakhanyile ngoba abantu bomndeni wonke bezoganisa la belethe umakotweni. Imoto ibilayisho mama kakhulu. Yes. Acabanga omama abagana imize yodwa. Sekuvalwe ngehlahla manje. Yeah, mhlambe ke asenze nje Africa my continent. Ukhuzani ngomunye umuntu osifusile ekseni kube ukhuzani wathinta uMEC wathinta mina uDuma sasesiyakhuluma lento uthi inoprima yes abantu bathintile nje ekseni wase ngithinta futhi no Duma ethi uyazizwa lezi ndaba ngathi yabe sengizwile
wasethi uyacela ngoba naye stuckile la stuck khona ukuthi ake ngiphuthume sizobuka nje uyabona kuye kuthiwa ubuhlungu ke siyakwazi ukuphathelana ubuhlungu kusebuhleni la kuthiwa khona amehlo awaphathelwana mhlambe asuke Khuzani siye lapha ekhaya ukuyobuka nje bese usithatha through njengoba umcimbi uqhubeka isimo sinjani akukhona ukuthi siyobuka ukuthi isimo sinjani kodwa nje ukukhombisa umuntu ukuthi isimo esinjengalesi sibhlungu kangakanani ngoba kube bekuyenye nje into iqeqe nje ubuzomiswa kuthiwa ayi sekunesimo esinje kodwa lo mcimbi kufanele uqhubeke. Kunzima ngoba noma nje bese ekhala esiyajile ethi uzoqhubeka nani umndeni wakho usuphelile. Yeah. Africa makhonde. Yes. Kuthiwa uDwende aluke lisahlehliswa ngoba suke songomunye umkhokha nawo loyo. Oh yeah. Wena mnikazi wemoto kumsebenzi wakho ukuthi imoto ibe sesimweni ngaso sonke isikhathi. Ngaso sonke isikhathi imoto ayibe sesimweni. Sakhuphuka lapha ngizokukhombisa kahle ke mase lapha phezulu usubuka i-distance ukusuka phezulu uzela kodwa uyayibona i-wreckage ukuthi abantu bebengasinda kanjani kodwa ke okushiwo ukuthiwa ziyihlobo zegazi okwenza kube kubi kakhulu ziyihlobo zegazi ake sikhuphuke. Buka ke le distance kusuka la uya lapha phinde ubuke le distance ukusuka lapha uye lapha amathuba hayi ukuthi bani besinde mancane kakhulu mhlambe nguphola unye uhlangothi ubuke kahle ukusuka la phezulu la emva kwami uya lapha phansi ukuthi irole kangaki ungayibalela wena ngengqondo ukuthi kusuka lapha phezulu iya lapha mhlambe irole kangaka sebona ke i-distance la siphezulu emgwaqweni la iqale khona ephume khona obonayo ukuthi sikhombisa thina umzizima wokugcina la iphume khona obonakala ukuthi yona iphumanga la ake sibuke kuqala before sikhulume lokho asibuke kuqala ukusuka la uya lapho ibone kahle i-distance imoto mayehla la ukuthi yehla ndlela nike sikungasenayo i-order yokwehla siyehla ngendlela yayo sidonswa i-force of gravity yakhona engayidonsi ithi eyidonsa ithi yayirole mawuzophinda ukubuka la phendule ubuke lo mgwaqo yabo lo mgwaqo lo ezinye izinto esifike sikhuluma ngazo yabona leya crash barrier leya bekufanele ama crash barrier akhona inhla ukuthi zombili uze uyofika ezansi mina ke ngiye ngibiza umgwaqo onje ongenama crash barrier onje unesiwa ngapha ngiye ngithi lo mgwaqo uqimbile umgwaqo ofaka ivest yabo umgwaqo nje ongaqokile okungenzeka noma yini kuwona imoto engakhalathela ngale bengisuka kuwona lo mgwaqo nje mawuhamba ngawo wonke lo mgwaqo anganoma uyishame muni kodwa ikhona into enjalo ukusuka nje ngawo le vele uzofika la ngaphandle kwalesimo vele umgwaqo ngeke emgwaqweni sesisekhaya Africa my continent sisuka endaweni yesigameko sesizila ekhaya la kunodwende khona ilapho ezoshadwa khona uzosithatha futhi uKhuzani asithathe through asitshele ukuthi kwenzekalani ke manje masekulesimo simo lesenzima kakhulu ukuthi kuzoganiswa kuvele kushona abantu abawu9 mfoka Mpungose njengoba kumphakathi ubona wonke ukuthi ukubulawa iy'nkomo njengamanje ziyahlinzwa ngokwesiZulu nangokwesivamo iy'nkomo ziyibulawa ngakusasa uma kumakoti ezogana kuye kufike kube ilanga lesigcawu
bese-ke kuthi ngakusasa bese kube ukubulawa ngey'nkomo, kodwa ngalesi simo sokuvele kwathiwa akuvele kubulawe inkomo namhlanje, yonke into yenziwe namhlanje, behambe bebuyisele emuva beyohlala emakhandeleni ngoba imindeni iseledengwane. Yes. Yeah. Sekumuncu kanjalo nje. Hawu sekunjalo. Asazi phela isimo somgwaqo asikho right. Awukho umgwaqo and ngizame kaningi nami kudala mhlawumbe ngino 7 years ngizama ngihamba ngicela ukuthi abaphethe abasibukelele lo mgwaqo wakithi. Yes. Asikhaleli itiyela ngoba vele isemakhaya. Yes. Kodwa umgwaqo unakekelewe ngokufakwa izinsimbi. Yes. Uphinde futhi ufakwe nenkwali ukuthi mangabe lina izulu kungalimala abantu. Akukhona okokuqala lokho engikubona la. Bakhona imindeni eyalimala kuwo lo mgwaqo akuqala namhlanje. Ezinye imoto ihlezi iphuma njalo isinkwa semihla nemihla. Siyethemba ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga bayosizwela bezosinakekelela. Sizohlaba lelo khwelo, sizomemeza. Ngicabanga ukuthi ke into yokuqala ngizoyitshela nje Mthombeni ukuthi azi into esingaqala ngayo hayi umgwaqo awukho. Ngizibonela hayi ukuthi ngizwa. Ngiyibonela umgwaqo awukho, impawu azikho, insimbi esekela umgwaqo azikho. Ezinye zezinto obona ukuthi azidingi kuphela leyo budget. Kuyadinga ibudget kodwa ke ngicabanga ukuthi izona zinto ababengasenzela zona. Sibonga kakhulu mfowethu kubhlungu kunjalo kodwa ngeke futhi ngiyeke ukusho ukuthi ngize ngafika ekhaya kini. Ngiyaqala ukufika ekhaya. Mfowethu wakhile uyisibonelo esihle. Lokho ngeze ngishiyeke ngoba izinto lezi sigqugquzela ukuthi insizwa mawakha uyazi ukuthi khona ingane oyigqugquzelayo wena ongayazi. Ongayazi bayeke labo sensimini nabo labaphambi kwakho khona ingane ongayazi ezothi ngifuna ukukhula ngakhe ekhaya njengobhuti njengobaba uKhuzani. Mina khona insizwa yangigqugquzela ngokwakha eyakwaDlamini. Yaqeda isikole eMawombe yahamba yayosebenza eGoli yasebenza kwaSweet. For the first time ngibona i-tiles ngalibona kubukwa lensizwa ngathi nami ngifuna ukukhula ngakho ngize ngayitshela nje kule minyaka ukuthi hayi mina ngoba ngakha nje ekhaya ngabona kuwena. So futhi isibonelo esihle lento yokwakha ekhaya mfowethu ayikho into ebaluleke nje ukuthi sakhe amakhaya. Mfowethu wakhile ekhaya. Siyabonga mfowethu, qhubekele phambili mfowethu, babukele besekuphethini lokho kuzosilekelela ukwakha. Okunye ke okuhlalukayo kule ngozi ukuthi hayi nama ambulance athatha isikhathi ukufika la. Singazi ke ukuthi ke i-district iyodwa inama ambulance amangaki, umasipala angaka allocate kumasipala, operational mangakanani, akwi-service noma kuma-repairs angakanani. Ezinye zezinto lezo okufanele ukuthi ke mhlawumbe siyibhekisise ukuthi uma kwenzeka lesimo emakhaya usizo liyashesha nokufika. Inkulumo ekhulunywa uKhuzani ithi yabona nje la nje ngakuleya moto mayichaza le moto le ehluleke ukukhuphuka le yile kwase ngoba beyilandelana beyichaza ukuthi maye eshiya enye imoto la, mayishiya imoto la eyobeka itshe phela leya ngoba isihlula ukukhuphuka, kanti uzothi esakhuphuka nje bese ihlehla yona le kuzoba yiloya yilo ongangenanga phansi. Loya bemile nje wazoshawa yilo lona ke nangu bese ihlehla ke okusho ukuthi ke obe nenkinga ukukhuphuka wazobhreka la mayiseshaye umenzi wezinto kube yilo, umenzi wezinto kube yilo. Ngicabanga ukuthi isithombe sesicishe sicace manje.